Sanibonani, ninjani nonke? Namhlanje ngizoxoxa futhi ngolunye udaba lwami ngempilo yami. Namhlanje ngizoxoxa ngokuthi nga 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 nga-aplaya into wrong, ngayenza yaba even wrong, even worse. So ngathatha i-scenario from the Bible ngitshela ukuthi okay, since it's from the Bible there's nothing wrong about it. So bengingakabi nayo at the time into ethi anything that is written in the Bible, it's written, it's either it's good or bad. It's either the person did the good thing, we must learn from it, or it's either the person did the bad thing, we must also learn from it. Or that situation is written ukuthi for me to learn ukuthi wenza kanje so and so mina I mustn't do it. So what I did mina sibabili ukubaba, amakhosikazi sibabili kubaba. So into eyenzeka ukuthi wangicasula unkosikazi omncane, udadewethu omncane wangicasula. So uthe mangicasulile ke ngase ngiyakhumbula ukuthi there is a scenario in the Bible, there is a story in the Bible that is almost the same like mine. So what I did was I applied what the person did. So it's actually, the story is found in Genesis chapter 16. So kuleso story, it's about Usara. Usara had a maid servant. In the Bible they call maid servant most of the time. So Usara had a maid servant, Hagar. Some they call Hagar. So Hagar ke wacelwa nguSara, mhlambe ngithi ngumamkhulu wakhe. Hagar wacelwa ngumamkhulu wakhe, umamkhulu wakhe engusara. So into edala ukuthi engumamkhulu because of the thing that happened after, ufike a maid servant, but then uSara later on umcela ukuthi ucela ukuthi amzalele ingane so that abe nomndeni naye. So ucela uAbraham ukuthi Abraham ngicela ubani uthathe uHagar umkhulelise. Angazi noma ngibeka kahle kodwa ngizobuye ngifunde, kodwa ngine iBhayibheli lesilungu ngizobuye ngifunde ukuthi simi i-setup ikanjani. So uthe mase kamcelile ke ukuthi amzalele ingane, uHagar wasekufika into ethi akadelele uSara. Angithi manje uSara akanayo ingane, akabathola abantwana at that time. So uHagar senento yokumnyathela ngayo. So with me angisakhumbuli kahle hle wayengenzeni, but ikhona into ayenginyathele ngayo. So ngiyacabanga it's almost the same. Maybe that is why I thought at the time ngosara ngathi okay, since engijwayela kabi kanje umakoti omncane second wife kababa, ngizomtreata kanjena ke. uSara wamxosha uHagar. So uthe uHagar sedelela ke uSara waseyamxosha, nami ngithi sengibona ukuthi uyangidelela ngazama ukumxosha. At that time it didn't happen same time, kodwa ngaba umuntu othi sengifuna ukuthi ahambe aphume nje kubaba angabi khona ekhaya, kodwa ngase ngimamkelile eqaleni, kodwa uthe mase ngigwadisa ngafisa ukuthi ahambe. So ngizo expose ngalolo daba lwami ukuthi into le engayiyenza yangishaya kakhulu, because ngesikhathi ekhona udadewethu into sasivamise ukusizana, sasivamise ukulekelelana ngomsebenzi ukuthi okay, makayenza lese mhlambe makawash ngiya-ayina, or makawash ngiyapheka, or mhlambe maka-cleaner mhlambe ngibhizi ngengane, mhlambe maybe we preparing ukuthi mhlambe siye enkonzweni. Makayenza lokho ngenza lokho, siyalekelelana nje, umsebenzi uba simple. But by the time ngiyisebenzisa ukuthi uSara wenzeni, angizange ngacabanga konke lokho ukuthi imphumela yalento engiyenzayo izoba kanjani, angizange ngayicabanga. So manje ngisindwa umsebenzi.
umsebenzi wasendlini. It's a lot umsebenzi wasendlini. Others will know, but they will agree with me. It's a lot umsebenzi wasendlini. I miss her to such an extent ukuthi ngiyacabanga ngithi manje if she was cooking, mina I was gonna be sweeping. Manje if I have to wake up the kids in the morning, she was gonna be making ama lunch box. Besilekelelana manje if I'm tired mhlambe ukumamela noma ukuxoxa nomyeni wethu she was gonna be the one whom umyeni wethu was gonna be talking to her, but because ngathi mang apply kanti uSarah wayephazamisile the thing that Sarah was supposed to do. The thing that Sarah was supposed to do was ukumkhuza or angamnaki. So I didn't see that ukuthi uSarah what was Sarah supposed to do. So nami kwakufuneka ngimkhuze ngalento ayengenze yona ngingamnaki, and then we continue building the family. Aw ngabhayiza ngisogola every day. I am tired. Yes uzosho umunye ukuthi vele umsebenzi uyakhathaza, but when we were two ukukhathala kwakungcono ukukhathala. So nendaba yevesi ukuthi angizwanga kahle kungilimazile lokho. At the end of the day I will end up saying ukuthi the Bible doesn't work, kanti yimina who didn't learn. We didn't ask the Spirit of God ukuthi reveal to me, I have got a situation similar like Sarah. Ngenze kanjani? I didn't think about that. Ingishayile namanje sangishaya ngoba ngiveza kanje ivideo. Isangishaya namanje because umthwalo awusekho lula manje. Usunzima umthwalo. Ubulula mesibabili. Manje ngingedwa umthwalo unzima. Ngiyabonga ukuthi ni mamele ama video wami, niqhubeke nibuka ama video wami. Kuyangisiza ukuthi niqhubeke nibuka ama videos wami because on my very first video nga mention ukuthi I don't want to appear like someone else to people, while at least I am not. So I want to be the way I am. Ukuthi mangibheda angibhede, mangabhedi angabhedi. I don't want to be 2 in 1 or 3 in 1. Ngize ngikhohlwa nami ukuthi konje how do I behave ku so and so, how do I behave ku so and so because of the lies that I live with. So thank you so much ukuthi kuyangikhuthaza ukuthi niqhubeke nibuka. Okay, I didn't read the verse, but I'll try to put it in the video. It's found in Genesis chapter 16 for those who would like to read, but also pray ukuthi bangabi khona abayenza njengami kanje ukuthi usebenzisa iBhayibheli ukulimaza umuntu, but ask God ukuthi you are in the same situation with that verse that he allowed the verse to be written in the Bible. What is supposed to be done? Thank you so much. I will be doing more videos. Thank you.